Sinibingelele zonke indawo lesifuna khona ngemsakazo wethu ehlukahlukene kwaZulu-Natal ngedumela nginamaster lochani ndima tekwane hasta la vista 8 namaste. Assalamu alaikum. Ngiyathemba abantu bakwaZulu-Natal baphile namhlanje ke kwanqoma kakhulu uNgqongqoshe la ngisho ngithi hayi senginazo nami ibongo kuthiwa uma phisa lo mfana ngasosa uphupho yophupha mhla wena baleke nalolu hlelo kubalekile ke ngempela ukuthi ke uhlala ukhona kulolu hlelo lwakho uhlelo umnandi lothi ke kwaZulu-Natal healthchat.gov.za lapho uMnyango wezeMpilo kwaZulu-Natal ukulethela bukhoma indaba zakwaZulu-Natal zizonke nje sikulethela uNgqongqoshe la esitikini uyiDkt ngaya yithuba lingandele bani ukuthi abantu njalo ngeviki kanye evikini ngosonto babe nethuba nje lokuxoxa nawe bukhoma mahlanze ubathinte nje ubaphendule noma bexoxe nawe bukhoma usihlebela uthi ke into efana nalemo uqeda ukusibingelela into esho ukuthini ukuthi njalo ngeviki ufisa ukuxhumana nomphakathi. Asibingelele Ntokozo, sibingelele kubabukele emakhaya, asibingelele kubalaleli emakhaya nabo bonke abasilandela kuma social networks ethu. Sithi siyabonga kakhulu ukuthi banathi baphindile futhi basijoina today. Kuyasijabulisa kakhulu Ntokozo ukuthi sibe nethuba lokuthi iviki neviki sikwazi ukuthi sixoxe nemphakathi yakithi kakhulukazi ngeinto zezempilo ngoba ziningi izinto eziba khona ziba misinformation. Abantu bakithi esikhathini esiningi asinayo information eqondile ngqo ngezinto zezempilo, so sathi nasesibona ke ukuthi siyayidinga enye indlela yokuhlangana nomphakathi yokuxoxa nomphakathi eqondile. Sabona ukuthi asibe nalolu hlelo. Uyabona ke uma ukhumbula Ntokozo ekuqaleni sasingekho sure ukuthi sifuna ukulenza ngesingisi noma silenze ngesiZulu noma sihlanganise, kodwa sabona ukuthi hayi kahle hle abantu sifuna ukukhuluma nabo, abantu bakithi abasemakhaya, abantu bakithi abasema townships abangasikhuluma isingisi. Yebo phela isingisi siyasikhuluma nasemsebenzini, nabo futhi emakhaya bayasikhuluma isingisi uma besemsebenzini, kodwa i-intention yalolu hlelo ukuthi sikwazi ukuthi sikhulume silethe information nolwazi ngendlela relaxed, sikhulume nje sibuzane ngingasabi ukuthi konje lithini legama lesingisi uma ngibuza uNgqongqoshe noma ngibuza uDkt lapha siyayishibilikela nje ngangishibilika uyashibilika ukuthi ayingeke asikuzwa kakhulu masishibileke don't ngaze ngasala no absolutely bakithi siyangitshela le siyangitshela le makhaya ukuthi nathi sesinale esilishoyo sikuzilo ntushu absolutely thina nathi sesinale lithini lapho bathi risk sisakaza bukhoma sila eGlenco endaweni ke kuthiwa esedandi ke ngezwe kuthiwa amalahla wabuyi khona mayekaya khona walokuthi abuye, kodwa sikhona ke namhlanje sisakaza bukhoma awusixoxele ngqongqoshe nenzani la eGlenco wenze njani namhlanje la eGlenco. Ntokozo sila eGlenco namhlanje sihamba nohlelo lesishayamthetho. Yakhumbula abalaleli bethu nababukeli bethu bazokhumbula ukuthi njengoba nguNgqongqoshe kodwa ngiyilunga lesishayamthetho oqala. Qala ube yilunga lesishayamthetho ebese ke uyakukhethwa ke phakathi kwamalunga esishayamthetho ukuthi ubani abangaba wona. Wangikhumbuza Ngqongqoshe nami ngithi ngiqale ngiqashwe uMnyango bese ngiba umsakazi. Uqashwe uMnyango bese bayisele absolutely namhlanje ke sine parliament lana labantu abadala silibiza ngokuthi senior citizens. Nama senior citizens ke afike nawo ziningi inkinga abanazo uMnyango wezeMpilo ka Department of Social Development ka Transport nakho konke balethe konke ke abazokukhuluma. So silapho ke sizokokuqala nje sizoletha ireport ukuthi into ababesiphathise yona noma ababesithume yona abantu abadala ngonyaka odlule sihambe sayisebenza kangakanani bese besiphathisa okusha ke for the next year. Ayike manixoxisana nabantu abadala yini enitholayo la ngaphakathi? Abantu abadala Ntokozo bayakujabulela kakhulu ukuthi babe nathi ngalendlela ngoba bayakwazi ukuthi benze ama suggestions athize. Uyabona nje eMnyangweni wezeMpilo enye yezinto abantu abadala bayigcizelelayo ukuthi uma ngabe befika lapha eibhedlela noma ema-clinic bayafisa ukuthi kube khona ama-queues esiwabiza ngokuthi ama-fast tracked queues owenza ukuthi abantu abadala bangalindi isikhathi eside ngoba phela abaningi babo banoshukela, abaningi babo banezifo ezithize ze-chronic medication or eyidinga chronic medication ukuze ke bangalokhu belinde equeuini isikhathi eside bakwazi ukuthi basheshe babonakala. Abanye babo basuke nje bezolanda imithi bengezobona uDkt noma bezobona nje uDkt wokuthi hayi ke ungaqhubeka uthatha imithi yakho le mithi osayisebenzisa isi-right. So ibona abantu abadala bayenza leyo suggestion. Sesiqalile ke kuma facilities ethu siyakwenza
ukwenza lokho ukuthi kube nama queues fast tracked ngiyazi kodwa ukuthi zikhona ezinye izibhedlela namanye amaklinika abangakwenzi ngalendlela esifisa kwenzeke ngayo uma kukhona iklinika enjalo isibhedlela esinjalo siyacela usitshele so that sizokwazi ukuthi singenelele. Patient Safety Week ikhungo zethu ehlukahlukene eNgqongqoshe zenze omkhulu umsebenzi kulapha yana kunemicimbi lapha abantu bebungaza phela ukuthi ke singabagcina kanjani labo basuke sibanakekela ngaphakathi esibhedlela be safe senze sure futhi ukuthi ke ba abantu abasesimeni esigculisayo ngaso sonke isikhathi. Ungathini ke mhlawumbe kwakhe nje ukuphawula ngaloso sigaba leso? Abantu bakithi nama patients akithi kufuna be safe every day. Kodwa usuku lwayizolo bekukwenzela nje ukuthi sibaqwashise ukuthi sine responsibility phela njengoMnyango wezeMpilo ukuthi sinibheke kahle. And then uma into esiyibhekayo ke ukuthi sibakhumbuzise futhi abantu bakithi ukuthi imithi yabo iyona yini umuntu bethola imithi akayazi. Uma ngabe nje uku chronic medication for instance labe sithi bathola imithi inyanga nenyanga funa uyazi imithi yakho so that ngelinye ilanga uma ufika unganikezwa imithi correct ukwazi ukubuza ukuthi sokowani ke lona yini nginika umuthi ohlukile kunalo engazi ukuthi uDkt wathi angiunike. So kubalekile ukuthi sikubone uyabona nje into esizayo kakhulukazi uma ngabe singakwazi ukufunda ezinye zalezi zinto ezibhaliwe uma ubuka nje ubuka ikhala yebhokisi noma ikhala le container ubuke nokuthi kuno orange kuno white bami kanjani babhale kanjani uyabo kuyasiza lokho then uyayazi imithi yakho. Uyabona nje mina ugogo wami uma ngabe efuna imithi wayengakwazi ukufunda absolutely kodwa wayekwazi ukukutshela akuchazela ukuthi awungilandela umuthi wami lo sesitshene esilihlaza obhalwe ngobumhlophe ebese yakuchazela futhi ukuthi ulihlaza ubhalwephi umhlophe ubhalwephi so uclear uyawazi umuthi wakhe. So yilokho ke sikufunayo ukuthi abantu bakithi bakwazi lokho ukuthi imithi yabo bayazi so that uma benikezwa imithi engeyona basheshe bakwazi ukuthi basitshele angazi umuntu aza react kabi kanti kwenzeke iphutha wanikwa imithi errong. Okwesibili sithi abenze show ukuthi imithi yabo bayazi ukuthi food iphuzwa kanjani uphuza amaphilisi amangaki uma ngabe uphuza ngesikhathi uphuza ngayiphi isikhathi so okunye sifuna ukuthi sihlale kwaziwa ngaso sonke isikhathi. Kunemithi intokozo for umuntu angenza isibonelo nje sokuthi khona imithi ebizwa ngokuthi ama antibiotics oDkt bazokutshela uma ngabe unikwe ama antibiotics uyatshelwa ama antibiotics awaphuzi njalo uyatshelwa ukuthi uzowaphuza izinsuku ezintathu noma ezinhlanu kuya ngokuthi ama antibiotics amanje ajani. Amanye uyatshelwa ukuthi ungalenzi iphutha uphuze ekseni na uqeda ukudla emini na uqeda ukudla ebusuku na uqeda ukudla futhi aqede ungalenzi iphutha lokuthi aqede. Uyabona yonke le information uma siyitshelwa siyilalele ibalekile ngoba uma eminye imithi intokozo uma ngabe kuthiwe iqede uma ungasayiqedi ngelinye ilanga uyothi usugula usunikezwa yona ingabe isasebenza kanti ayikho eminye imishanguzo esizayo ngaphandle kwaleyo kuphela. So kubalekile ukuthi abantu bakithi bakwazi ukuthi balentujane bazi imedication yabo. Kodwa kunendaba ezimbi esitholile la Ngqongqoshe ukuthi kunensizwa la ethi isihlobo esikhulu sakho nanifunda nayo ehigh school Ngqongqoshe igama layo ke iyazisho negama ezibi ukuthi ubani ihamba kubantu ukuthi cha kukhona ke udaba elixoxa nawe engathi neqasha abantu abazoklina iqale lapha ke Newcastle athi izobafaka emadadeni kuthiwa bako 250 abantu laba ke ebaqolile iloku ifuna imali la u500 kubithi cha sinoma gugu nje semaphoni ngangifunda naye high school engathi igama la mhlawumbe uzoyikhumbula mangilishoda Ngqongqoshe phela ngenze kuba khumbule igama lakhe kuthiwa Alfred Sibisi. Uyamazi uAlfred Sibisi Mdluli ngimaze lapho Alfred Sibisi uthi ugcina Alfred kwanakwane uthi unesibongo ngathi ushadile ngathi ushadile kodwa kuyinsizwa kuthiwa ukuthi ke wayefunda nawe uqale Newcastle ke kuthiwa konongoma ungenile lapha uvele ethi uzobafaka oBenedictine ugcine sengwelezane ethi ke cha impela une meeting nawe ntambama izolo niyohlangana nje siyomnika ngazi noma kuyithenda noma uyabaklinisa nje kodwa awusibeke esithombeni Ngqongqoshe ithini into yakho nalo Alfred nanifunda naye high school bakwethi akekho umuntu engike ngamthumela ukuthi akahamba yo recruit abantu. Uyabona abantu esiba recruitayo abantu esasiba recruite for uCovid bayazazi ke abantu aba recruiter for uCovid futhi into esayenza sayavuleleleka nje sayenza ngaloya nyaka sayiqeda kodwa ngiyafisa ukusho futhi emphakathini ukuthi into yenza ukuthi sigcine nathi
sithola siba ama victims ezigebengu ingoba nathi ubugebengu siyabuthanda akekho uhulumeni othi umeqasha besethi khokha imali ethize akwenzeki akekho so yabona nje the moment umuntu eqala ethi kuwena ukungena lapha na kulesa sibhedlela kufuna ukhokha 500 rand ukhokha 5000 rand kufuna ngabe yakutshela leyo nto kodwa ngoba nathi siyasithanda into ezisheshayo nezinto zobugebengu siyakwenza lokho noma ngabe ubani noma ngabe uthi uwazi uNgqongqoshe ngisho kuthiwa uthi udadewabo kaNgqongqoshe ngomfowabo uma ezokukhokhisa ekukhokhisa ama services kahulumeni ubugebengu lobo absolutely so lo muntu ke lo kuthiwa ugcina ohambe eqoqa imali zabantu asimazi akathunywanga umuntu eMnyangweni wezeMpilo umuntu nje wenza ubugebengu ingakho ke sithena sizwa ukuthi kukhona into enje ayenzayo sathi sesimhlanganisela itulo izolo uboshiwe absolutely uthe efike ezohlangana nabanye bezokhokha ayisekhona amaphoyisa ethu ambamba asimazi asazilutho njengomnyango wezeMpilo futhi uma ngabe kukhona iservice esithi siyinika abantu siyayi-advertise nje yaziwe yibo bonke abantu bazi ukuthi cha kuzoba neservice ethize asihambi sicela abantu ukuthi awusiqoqele imali ebantwini ukuze abantu bezothola iuniform no we don't do that instead ithina esikhokhela abasebenzi ukuthi abayothenga uyabona nje onesi bayazi ukuthi bayakhokhela unyaka nonyaka bakhokhela imali yeuniform so asenze ukuthi sithi abantu abakhokhela imali yeuniform certainly asikukhokhisi ukuthi uqashwe hayi ngeke kwaqala kwathi kuyakhokhisa sekunobugebengu noma ngabe uyashanyela noma ngabe wenzani angiphathi mayisezothi wayefunda noNgqongqoshe awu wesike wayefunda phi nami ngingeneke lapha eThekwini sekunalesi sifo ke esisibona senzeka lapha eThekwini Ngqongqoshe abashayeli bethu bama ambulance hayi konakele isifikile nje into yokuthi njalo bafone kuthiwa sebedubuleni abantu uphuthumani bethi bayafika Nkosi yami ke nabo bezosiza ngejubane hawu bafika sebebakhomba ngeibhamu uthi khona nabesifazane njalo abahlengi bethu laba bafike bebaphuca amaselula bebaphuca imali benze yonke into yabona nje isigameko sokugcina senzeke ekuthangi lapha yakwandengezi manje ke kanti nakwa GMlazi bekunesimo esinjalo ngiyazi uhlala usikhuza lesimo Ngqongqoshe kodwa mhlambe ke akusibeke isithombe nti sekuthini ukubabaza nokukhuza njengamanje uyazi Ntokozo isiphatha kabi kakhulu lento eyenzekayo ngoba i-affecta abantu bakithi abahluphekayo okuyibona abadinga usizo lomnyango wezeMpilo into esibonayo ukuthiwa kuvele kufonwe nje kuthiwa hayi sidutshuliwe abantu abasebenzi bezempilo baphume ngama ambulance bakithi bethi beyosiza sizeshaye lokho ukuthi wi nizeshaye nama blue light yebo ama blue light red ama blue light red batsho njalo uma sifika lapha bathola ukuthi cha akekho umuntu olimele indlela nje yokuzobaqola baqolwe bathathelwe imali bathathelwe izinto izikhwama and so forth uyabona ke isiphatha kabi leyo nto ngoba isho ukuthi njengomnyango wezeMpilo sekufuna sibuka ukuthi abasebenzi ke bezempilo kusho ukuthi abasakwazi ukuhamba bodwa bayoyingenela ezindaweni zethu bokufuna ngaso sonke isikhathi baphelezelwe amaphoyisa amaphoyisa siyawazi ukuthi awanele amaphoyisa anomsebenzi omningi amaphoyisa awanele ukuthi asikhave sonke okusho ukuthi iambulance iyophuma nje only uma ngabe iphelezelwa imoto yamaphoyisa ngeke ke kusebenzeke kanjalo bazoshona abantu ngoba ama-ambulance engafiki kube kuloku kulindwa imoto so siyacela sisaqhubeka siyacela emphakathini ukuthi asibambisaneni laba abenza lezi zinto abekho emhlanga bala emphakathini abekho eHilton eMaritzburg o eNewcastle edrobheni basemlazi bakwaMashu sihleli nabo siyabazi abantu abangasuke endaweni ezikude abantu bendawo abenza ubugebengu la endaweni so uma thina siwumphakathi sibiyeka ubugebengu obunjalo buqhubeke kusho ukuthi phela yithina esogcina sisafarisha yithina esiyoshonelwa abantu because bengakwazi uku-accessa lenkinga ama services akwa health siyacela ke ukubambisana nomphakathi sikwazi ukuthi sidile nazo lezi zinto namaphoyisa nikwazi ukwanikeza idirect ukuthi inkinga zikuphi sizobheka ke ukuthi yiziphi ezinye indlela zokuvikela abasebenzi bethu ngoba phela okusho manje sekufuna nathi njengomnyango wezeMpilo sicabanga ukuthi sobavikela kanjani abasebenzi bezempilo yazi ngempela into yeambulance ngisho kuthiwa kunempi
ayivinjwe ambulance akulokothwa ngisho kuthiwa kuyadutshulwana kuyabulawana kodwa iambulance iyona ukuqala ededelwayo ngoba kusuke kunokuhlenga impilo kusuke kufuneka kanjani kodwa mase sibona lento eyenzeka ngempela abantu bakithi simphakathi siyacela ukuthi sisukume sibambisane sikwazi ukulana lesihlava siyacela ke ngqongqoshe uphinde futhi nangu anonymity uba igama lakho anonymous lapha eMaritzburg sawubona awuwavelwa baleko cha buya we-anonymity sizokufihla lapho uhlabele thina nje kuthiwa khona insizwe eshilo lapho yathi ngosibanibani endaweni yokuthi ngicela ungaziyo igama seshilo cha usiphe i-covid uthi simkuphi manje isakhona ni-covid odwa emisi yawo awusihlebele kwangempela ke ukuthi isakhona ni-covid ikhona Ntokozo i-covid isibambe sonke nokugoma kodwa ke kuyabonakala ukuthi hayi kona asinakile kakhulu ama numbers asaloke eqhubeka yabona nje kule viki besinabantu aba infected aba 165 ngiyafisa kodwa ukusho ukuthi lo 165 yingoba abantu abasayi ukuyotest so uyabona ke sebebancane ngempela abantu abatholakalayo kanti yona isekhona bakhona 165 abantu abaningi lapho uma ucabanga ukuthi umuntu nomuntu walowo 165 une potential yok infect abantu abawu10 uyabona ukuthi baningi labo bantu so siyacela abantu baqhubeke babheke baqhubeke ba-implement ama-non-pharmaceutical interventions lawo esasikhuluma ngawo gqoka imask uma uzazi ukuthi uyagula gqoka imask nangabe ucabanga ukuthi uyendaweni ezoba nabantu abaningi akusaphoqelekile sekuwena manje ukufuna ukucabangela ngakho-ke sicela ukuthi abantu abakwenze lokho uma ngabe ucabanga ukuthi uyendaweni enabantu abaningi zivikele ugeze izandla ngamazane nsipho uphuma khona noma usanitize uma ngabe ukwazi sikwazi ukuzama ukumaintain i-social distance nangoku anonymous lapha ePietermaritzburg uyabuya ngqongqoshe sawubona anonymity asibingelele Ntokozo sibingelele nakuNgqongqoshe uyaphila kodwa mfowethu sibonga ithuba nginombuzo nje obheke kuNgqongqoshe ukuthi esibhedlela ke zala ePietermaritzburg la ngikhona ngifonela khona kune case ekhona ye-patient eyalimala iska ayikwazi ukusizakala umuntu onjalo ubona njengabantu ke abaphethe isibhedlela umuntu onjalo engasizakala kanjani wazwanga ukuthi walimala kanjani usukwanqamuka uthi walimala kanjani walimala elimala esibhedlela so usephila nescar for life so ekufisa ukwazi ukuthi ke umuntu onjalo engasizakala kanjani because uselokhu egiqe esibhedlela kodwa akatholi usizo. Alright, anonymous ngeke ukuthi sibe specific ungabi general. Uyabona uma sithi isibhedlela isiphi isibhedlela kwenzekani umuthi sky esinjani ngoba uyaba nescar but singa affect physically in terms of operate ukufunction. So mhlawumbe uma ngasinikeza ama details amanye singakwazi ukusiza noma uthi usinike inamba yakho sikufonele eceleni kuphuma kuwena. Nami bengizocela ngoba sizogcina sixoxa ngodaba le patient doctor la bese siba nenkinga bengizocela ukuthi ke ushayele eceleni ukuze sithole imininingwane ephelele ebese siyakwazi ukuthi ke silandele udaba lakho kodwa inombolo yakho sinayo ngoba siyabona la mawushayela sizokushayela back ebese ke sithola angaqala vale ngathi bengakayithathi bazoyithatha abafowethu labangale kulayini okay masiya lapha kodwa ke phela akangacabanga ukuthi siyamvala asimvali usekhona anonymous okay yes so ke bengibusala kwezogoma kodwa usulugoqile bengifuna ke ukumuva la ngiye lapha odabeni engazi ukuthi ngelisale ngaphandle kule mbuzo esizoyithola kubalaleli nengayi ngathi ukucela ngqongqoshe usabambile lapha office elikhulu kodwa ke asiphume lapho sithi awusihlebele ngqongqoshe uthi ke thina bese yitoho la covid kukhona nenikhumbule ngakho ngiyazi lo mbuzo uzoba khona ku Facebook uzoba khona yonke indawo so ke ukusihlebele nje ukuthi kukhona nenikhumbule ngakho naye inyanga iphelile siqale inyanga njengoba wawungicelile ukuthi njengoba ngunduna obambile uMC waka health axoxe nondunankulu wahamba ufulinwa ikhanda wayibuka lento no kufuna siqale ngokuthi abantu esasibaqashile ku COVID-19 kuma contracts e COVID-19 babe u 14,000 okay abaningi babo
right at the beginning bakwazi ukuthola amathuba ukuthi baqasheka sehla ke saze safika ku 7,000 Yes. so ulo 7,000 ke for the past year at least esiloku sizama ukuthola indlela yokuthi siyakwazi yini ukuthi sibaqashe ngoba njengoMnyango wezeMpilo si vehement futhi nje sifeme ekutheni asifuni ukubadedela Yes. ngoba siyazi ukuthi asikwazi ukuphila ngaphandle kwabo. Absolutely. So iprocess ke ngenxa yokuthi ukuqasha kuya ngemali asikwazi ukuthi siba absorbe bonke kanye. Okay. Sasise siyavumelana ke nohulumeni we province nathi siwuMnyango wezeMpilo ukuthi sizoba absorba ngama phases. Okay. Bakhona ke sebeqaliwe ba absorbiwe. Okay. Uyabona nje mhlambe in the past 3 weeks Okay. sesi absorbe almost 1,000. Ah. Isi absorbiwe ke yangena yafakwa kulawo ma poster khona. Ah. Okusho ukuthi sekushiya nenamba ecishe ibe la ku 6,000. Okay. Esekhona eseyiphathi yesystem. Esingafuni futhi ekhaya ngoba phela siyayidinga. Absolutely. So sibe sithena siqoqa ke sathi cha lo 6,000 esingakakwazi ukuabsorb kwamanje sizo extendela futhi ngomunye u6 months. Oh, So sizohlala nabo. Now njengoba siloku si-extenda saze sajabula hey yawo. Ngenzela khona ukuthi siloku sikwazi ukuthi uma sesike sayithola imali yokubaqasha bonke kanye sibaqashe ngoba sicelile kuNdunankulu sayicela ka-Treasury sayicela ngisho ku-Minister because siyaxoxa no-Minister ukuthi yilabantu akade besiza ngo-COVID-19 ngempela bayadingeka ezibhedlela zethu asifuna ukubadedela washo naye ukuthi kungenzeka kube khona akwazi ukusisiza ngakho kungangenzeka ukuthi akwazi ukuthi asinike imali ezobaqasha bonke mhlawumbe angasinika imali yokuqasha uhalf. So nakhona uyabona ukuthi kuzobe kuyiloko kuyinto yama phases kodwa kwamanje ke se-extendile ngo 6 months. Hawu lilila kuduma izandla ekhaya. Hey ungabona imbuzi esiginqile nezinkukhu bakithi siyocela emsamo sokuthi kodwa hambela kunomagugu asikhumbule Nkosi yami asiqashe. Cha ubuse emkhulekweni yethu siyabonga uhambele kithi. Uma ngabe nje bekumkhuleko omuhle ngiyawelcome noma ngabe imingane. Yebo ayisisho sithi naye nje bakithi sesizosho ukuthi umkhulisi umgade Nkosi yami. Ukuze ingane yethu la ekhaya iqhubeke abanye bethi Nontokoza mbuze kahle ubizwe empepheni konakela cha ngizogijima ngejubane ngene lapha ku Facebook page yethu ukuze ke sithole bathini lapha ya nangu ke uLindo Sibeni uthi yebo siyabonga ukusipha ithuba lokubuza mina ngicela ukubuza ukuthi njengoba sebebiziwe abantu esibhedlela iPixley ayibingeke isale ngicela ukuzwa ukuthi lemkhakha enjengoPorter Food Service Orderly kanye neminye esekwabizwa kuyo kuyiqiniso ukuthi ke sekuqediwe ngokubizwa kwabantu ukuze nathi sibe sesithombeni somlindelo ukuthi ke singalinda yini noma siqhubeke na nokuthi ke sinenkinga inetwork ngiphinde ngibuze ukuthi uma uke wafonelwa wangatholakala ngenxa yenetwork kumele wenze njani ngalokho ungaba khona mhlawumbe ukuthi ke niyakwazi ukubuye ke ubizwe futhi makuthi kwageja ngenxa yenetwork bese tusindisiwe selebe akukho okuningi ngicela ukubongela all COVID contract staff ngokusandisela icontract yethu hawu bese beyizwile kanti sebeyizwile hawu kodwa abantu mina ngoba ngibalilizela nje ngijabula sebeyizwile siyabonga emisingo okugcina isithembiso mayelana ne-extension yama COVID contract kusho uNokwanda Charity Ndlovu hawu bakithi yazi izinkukhu zabantu ayifelanga mahala nempepho ehambelanga mahala umlotshwa uCochlonet uthi mina njengomunye wabaqede i-community service ekupheleni kaFebruary ohlele ekhaya ngicela ukubuza ukuthi i-department izokwenza njani ngathi esesalwa kuqasha abanye asebeyoqeda izinyanga ezintathu abanye ezine besenza uthi mina njengomunye wabaqeda i-community service ekupheleni kukaFebruary ohlele ekhaya ukuthi akayishonga ukuthi yani noma uDkt noma unesi noma ke uyongena ngelanga asichazele simphendule ke sicela ukuqashwa ama-NY amanesi kuyashoda esibhedlela namakliniki ngisemadadeni usane akhona uthi usemadadeni ucela kuqashwe ama-NY yini ama-NY nama ngwazi ama-NY bebenqamlela kakhulu abantu bakaHenti bathi mina ngisebenza kaHenti philile kusasa Shabane mamnobulwa uthi mama wethu siyabonga kakhulu ngawe qhubeka ntombi ungaphela amandla ngisemzumbe municipality eMzimkhwane isigodi awubakithi yabona ke imkhuleko yezwakala usane akhona uthi ke ababheka idistrict amajuba baqashe ngokuyikho uthi ngathi lapha niyageja mani niqashe ke nange khala uma Foshandu ake niye kwaNongoma ebenediction niyobona into awukwavele kwabaleka ke lokho engifunda kukho kodwa ke ubesathi kambanika nangoma eBenedictine niyobona ukuthi ke angazi into afuna uyibone lapha ya eBenedictine
Ngiye ukugcina baleke ngempela kodwa noma ubalekile ukuthi kungasekhaya awulutho angibafihle lutho mhlawumbe ubuphendula le eNgqongqoshe ngisabona angikale ngale ngibona la ku TikTok no question ethi ama mask asagqokwa yini ezibhedlela abantu bayasilwisa ngicabanga ukuthi eMnyango wezeMpilo ikakhulukazi ezibhedlela nasemaklinik kubalekile ukuthi sigcine at least a element sikwazi ukuthi si implement ama mask asagqokwa ezibhedlela ngoba kusuke kunabantu abagulayo kusuke kunabantu abanamasosha omzimba anteke so kusabalekile ukuthi siba protect yingakho sithi uma sikhuluma nabantu iCovid isekhona ngoba thina ka health siyayibona iCovid so uma ngabe ufika lapho ucelwa ukuthi igqoke imask siyacela ukuthi uyigqoke ngoba kusuke kwenzela ukuthi uvikeleke wena but kuvikeleke nalabo abasesibhedlela as well manike nangu umafo usebuyile umafo shanda uthi akene kaNongoma eBenedictine niyobona into lapha na bese niyazijaja ke ukuthi niyasebenza noma kanjani uthi ke ufuna uyoyijaja lapha ngoNongoma Benedictine ngiyambona mhlawumbe uhlala lapha kuphela akayihambele ezinye indawo manje ufuna sijaje ngento eyodwa zingaka akazi ukuthi uthini kodwa umafushanda uyangiphoxa manje akasitshela ukuthi ukuthi ithini inkinga sizosolve inkinga uZandile Mpontshane siyabonga ngokuqashwa ngokuphelele singabasebenzi becontract kaCovid hawu suka madoda zijabule zami ngizothola neKentucky ke namhlanje manje sinenkinga engwelezana yebo sinenkinga engwelezane yokuthi ke asiholile kusuka siqale ukuba permanent ngomhla ka1 August uthi cha usubaqashile kodwa nje ube kuyicontract kodwa ke alisangeni ke phela ihole lokuba permanent lento yokuba permanent ke inakho ukuthi umshini uthi gidli bese ubuye ungazi noma usengapha kucontract noma ungapha kodwa ke uthi leyo nje ingxaka bana kodwa sebeyayibona impela banikiwe incwadi ba permanent manje into engicabanga ukuthi kufuna sikhulume le yokumove from ukuba icontractor to ipermanent okokuqala lo ishoyo iprocess iyayithatha isikhashana ukuthi umuntu appointwe but okwesibili abantu abahola kwicontract nabantu abapermanent abaholi ngosuku olulodwa uma ngabe ukucontract uhola ngomhla ka15 ngiyacabanga ngomhla ka10 mina nje uba ngiku15 mina wena uku15 ngoba ngipermanent abakucontract bahla yes absolutely awu ngalusho lolusuku ngihlale ngoluphika kubantu lolusuku eyisebenza so uyabona ke aba permanent bahola ngomhla ka15 abakwi-contract bahola ngomhla ka30 so ukusho ukuthi uma usuyitholile incwadi kusho ukuthi nawe umholo wakho uzoshintsha basa realign so ikhona ke leyo nto enjalo ezofuna ukuthi sigade silentuzi kodwa ke yes ePixley ngifuna ukukhuluma indaba yasePixley absolutely ePixley bakwethu njoba ngangingayichaza awubakithi ama posts awu1400 sesiqashile uyabona nje awoport uma ungabe uzo breaker down ilona yabo porter ngicabanga ukuthi oporter esibaqashile abadluli ku50 angikhumbuli kahle inamba ngenza isibonelo abadluli ku50 okusho ukuthi lo 100,000 oseceleni okade uapplyile nawo uma seqoshwe u50 seqashwe u50 angeke sisakwazi ukuthi siphinde sibaqashe abanye so uma ngabe wazi ukuthi icategory okade uapply kuyona abantu sebebiziwe mfowethu kusho ukuthi selidlulile cela uhambe uyo-apply kwenye indawo absolutely ngoba asisenayo enye indlela yokuthi sakhe amanye ama-post uma ngabe bebekufonela ngenxa ye-network bangakuthola badlulela kolandelayo absolutely ngoba phela njoba ngisho 100,000 wabantu kufuneka abantu abazokwazi ukuthi bangene so uma ngabe wena ubu number 49 noma ubu number 50 bangakuthola kwi-efonini bevele bedinga abantu abawu50 baya ku51 bamthathe siyaxolisela ke nawe ukuthi network yakhe ingekho right awuyazi nje inetwork inkinga ke ibhadi ke leli uyazi uthola ukuthi wahlaba naye inkosi yami imbuzi yavele yagejisa inetwork sekuzolunga cha impela yona lento ayisekho ke enye indlela uma sebebiziwe nje abantu kusho ukuthi sebebiziwe nathi ke inkingi leyo leka community service angizwanga kahle uma ngabe kuyi community service yo nurse ufuna sazi angithi ke onesi ke bayazi laba ebesibasayinisa ama contracts amasha sebeyazi manje ukuthi cha manje umuntu mangabe ephela eqeda i-community service yakhe singamqasha uma ama-posts nawo noma hamba yo-apply kwezinye indawo so ayisekho into yokuthi uphoqelekile ukuthi asebenzele uMnyango wezeMpilo cha uma ngabe uqeda nje qala u-apply kwezinye indawo apply kodokotela ama-GPs apply ku-private sector apply naku-department so that
nakuphi lapha kunama post khona so that uma ngabe kukhona ipost evelayo ukwazi ukuthi uthole. No, ngiyacama ukuthi icace kahle kakhulu bakwethu. Sengicela ukuthi njengamanje ngoba isikhathi asisekho ngakuthina ngizomuva ngejubane esiletheleke uDkt namhlanje uNgqongqoshe. Ngizocela ukuthi aqala sibingelele nje Dkt osemncane-ke lo Ngqongqoshe. Kudala kwakuhlala kufika uDkt benentshebende. Yabona sekukhona abantu abancane abawoDkt kodwa ke awusitshele mfowethu ukuthi uba igama lakho usuka kuphi? nguDkt lapha eDandi ngisebenza clinical manager kwa medical. Okay. Yo. Okay. Esibhedlela. No inyanga ke leto Ngqongqoshe la usuku lwayizolo belibungazwa iheart health lapho kusuka kubona izifo nje ezithintelana nenhliziyo noma kubukwa inhliziyo yomuntu ukuthi yini engacisheke imqake umuntu ngayo inhliziyo konke lokho ingakho ke kuba nosuku nje unyakeni olubekwayo lomhlaba wonke jikelele ukuthi kubungazwe inhliziyo uqobo lwayo ukuthi ke abantu abaningi uzwa kuthiwa mayiseshonile kuthiwa kume inhliziyo manje ke ingakho ke siyesijabule masithola usuku olufana nalolu nalake ke siyasicele bona oDkt laba ukuthi besisondeze ukuthi yini kahle kahle umsebenzi wenhliziyo emzimbeni womuntu Dkt. Inhliziyo ngesinye isitho somzimba esibalekile kakhulu ongelulu ukuthi siphile ngaphandle kwaso. Absolutely. Umsebenzi waso ukuphampa igazi emzimbeni. Lisuke lithatha igazi elisuke liqhamuka ebuchosheni. Okay. Lelo gazi lisuka ngasebuchosheni lisuke line oxygen encane. Okay. So iyalithatha inhliziyo endlulisele emaphasheni. Okay. La lizolungiswa khona bese liphuma seline oxygen eningi. Selithatha futhi indlulisela ebuchosheni naseyigabeni ezithize zomzimba. Yo. So igazi lelo futhi liphethe izinto ezisuke singasayidingi emzimbeni. Okay. So inhliziyo iyasebenza ekutheni iphampe lelo gazi liphume emzimbeni ngekuyigaba zakhona zezicubu zomzimba. Okay. Liphinde futhi lithathe ne oxygen esibiza ngokuthi isuke isi-deoxygenated ngenxa yokuthi isuke isisebenzile ingasadingeki emzimbeni. Okay. Yeah. Ha. Hayi uyabona ke namhlanje siseklasini ke Ngqongqoshe sikhuluma ngo-oxygenated no deoxygenated kuzoshuba impela kube mnandi kakhulu but ke siye sizokuthiwa kunezifo zenhliziyo qala usixoxise ukuthi kuyathelelwana ngalezifo khona nesifo kuthiwa hayi uzokuthelela ngesifo senhliziyo qhela gqoka imask noma isifo okuthelelwanayo yini noma isifo esitholakala ngeindlela ezithile mawusuphathwa isifo senhliziyo. Yebo ngaphambi kokuthi ngifikelele lapho okunye futhi okubalekile ngenhliziyo umsebenzi wayo. Okay. Ilokho icontroller izinga leBP emzimbeni. Iphinde futhi ilawule ukushaya kwenhliziyo. Yes. Ukushaya kwenhliziyo okujwayelekile kumele kube phakathi kuka60 kuye ku100. Okay. Kodwa ke u110 usuke still usamukelekile. Yonke into engaphezulu ka110 isuke siyingozi. Into engaphansi ka60 isuke sinomngozi nayo. Lalela ke Ngqongqoshe mawunomuntu ulalela inhliziyo ithi iye ngapheka 110 uyahamba lo muntu emhlabeni oshilo uDkt. Mayithi gqum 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 kube ngaphansi ka60 uyahamba lo muntu emhlabeni. Usho njalo Dkt noma ngiqamba mama? Hayi ngeke uze uhambe sisuke sikhona sikhona igadini. Hayi cha ngizwa kahle mfowethu. Ubusazongilawula ke la ukuthenini kukhona nokutheleleka ngezifo lezi ezisuke ifaka inhliziyo noma sifo zala naso noma isifo osithola ngoba sawenza izinto ezithile mhlamba. Yebo ngokwesimo esiphila kuso nongokwe lifestyle esiphila ngaso ezinye izifo zenhliziyo ziyatholakala ngenxa yokuthi impilo esesiphila kuyo esikhatheni samanje. Okay. Kanje ngokuthi nje njenge heart attack. Okay. I-heart attack kungenxa yokudla esuke sikudlile bese kuba nomngozi emthambeni ehambisa igazi. Okay. Imthambo iyavaleka phaqa noma ivaleke kancane. Uma ngabe ivaleke kancane kunesifo esiba khona sesibizwa ngokuthi i-angina. Okay. And then uma sivaleke kakhulu kube nesifo futhi sisibizwa ngokuthi i-myocardial infarction. Okay. Uma kuwukuthi ihlule lenzekile egazini lahamba laze layofika
ebuchosheni lokho kulidele ekutheni uzushaywe isifo sohlangothi i-stroke. Bese kuba khona ezinye izifo ezizalwa nazo uthola ukuthi ngenxa yokuthi ekhaya khona wayenesifo senhliziyo kuyatheleleka lokho umntwana uthola ukuthi naye unesifo senhliziyo. Bese kuba khona ngenkathi uzala futhi kufomeka inhliziyo ngaphakathi uthola ukuthi indlela obekumele ukuthi ime ngayo kube khona ukuphazamiseka. So lapho uzala unenhliziyo ekhubazekile. Yo, hey, uyazi wangilapha ke ngoba mina bengitshela nje ngizoke ngithole nokuthi kuthelelwana kanjani ngesifo senhliziyo ukuze nami ngiqale ngifake imask yakhona mawukuthi kune mask efakwayo ukuze ungatholi isifo senhliziyo. Yiziphi izinto ekumele sigweme ukuze singayitholi sesitheleleka noma sesiba nezifo lezi eziqamelene nenhliziyo? Okay. Ukuqala okubalekile kakhulu ngoba bese ngichazile ukuthi izifo lezi ezinye kungenxa ye lifestyle esiphilayo njengamanje. Kumele ukuthi uzame ngayo yonke indlela ugwayi ungawuthinti ungasondeli kuwo. Kanjalo futhi notshwala kumele uzame ukwehlisa. Kwasekugudlwa kulezi zinto thina esiphila ngazo manje. Kumele uzame ukwehlisa noma ubiyekele nje ngayo yonke indlela uma kwenzeka. Ngiyabona uNgqongqoshe uyakuvumela la. Impela uvumelana noDkt. Awu kodwa Nkosi yami. Abiyeke utshwala. Sizoba yini? Yini lesetshwaleni wabuza uNgqongqoshe? Yini lesetshwaleni ngempela? Ukudla okunye esikudlayo kanje ngoshisa nyama kumele uzame ngayo yonke indlela ukuthi uyagwema nakho. Awu kanti sizophila ngani ke manje? Nenyama yosiwe. Kuneswayi eliningi and kunamafutha amaningi. Yilezo zinto lezi emveni kwesikhathi ezihambe bese ziba nomthelelo enhlizweni. Kanjalo futhi nezinga lomzimba akumele libe likhulu kakhulu ngendlela le eyisimanga ngoba nakho isimangaliso. Hayi ngiyathanda uyibeka kahle uDokotela uthi cha ungabe emkhulu kube isimangaliso. Yiba kahle nje uzinze nje. Absolutely ngiyakuthanda Dokotela. Awu ngoba yilokho nakho ekugcineni kusibangela inkinga ezesikhathi esiqhubeka. Manje ke siyasizwe ukuthi umuntu onesifo senhliziyo akumele athuke kakhulu noma jabule kuze kweqe. Uyabona nje ufuna nihlale nigadile ngabe kukhona nobuqiniso lapho kangangoba nje kweminye imizi uthola makusolakala ukuthi la ekhaya kunesifo senhliziyo uma wakhona uhlala bashaya enze ukuthi bengajabuli kakhulu abuye benzisa izinto kube ngumuncu kungonakele lutho. Ikhona into enjalo. Yebo ikhona impela ngoba nayo futhi banayo umthelela enhlizweni nasekusebenzeni kwenhliziyo. So kumele kube nendlela obeka ngayo futhi izinto ehloniphekile engezokumethusa. Awubakithi. Kuthiwa ngisho nimenzela ibirthday anikwazi nje bese nithi seniyamthusa uyoqimba. Surprise awusebenzi. Hayi akumele impela. Akumele. Cha weDokotela awungilaphi la. Ikhona enye futhi engeke ngizwe beyenza le ekuthiwa ke ngake ngazwana lapha Ngqongqoshe nentokazi eyayinewe inhliziyo yewashi. Kufika nini ke lapho ukuthi umuntu abe nenhliziyo yewashi kusuke kukhambe kwafika kuphi? Ngokwelapha ngokwezinga lezibhedlela sinemkhakha ehlukahlukene. So sinezibhedlela ezingama districts kube yibhedlela engaphezulu engama regional kanjalo ngokukhuphuka. So inhliziyo yewashi isinqumo esithathwa ama specialist emveni kwesikhathi sesithize sebe investigateile sebekuhlolile bathola ukuthi ufanelekile yini ukuthi ufakele inhliziyo yewashi noma ufanelekile. So isikhathi esiningi inhliziyo yewashi ifakelwa kulabo othola ukuthi inhliziyo yakhe ishaya kakhulu kunalokho okujwayelekile noma ishaya kancane. So lapha abathatha khona isinqumo mangabe iphansi kakhulu mhlawumbe ihamba ko40 ingafiki ku60 lokade ubekile. Yebo kulokade ngubekile. Okunye abafakelayo inhliziyo yewashi ilabo othola ukuthi bazale vele benokukhubazeka kwenhliziyo njengoba ukhazile. Abanye futhi ilabo othola ukuthi ube ne-heart attack. So iba nezigaba ngezigaba zakho. So uyadinga ukuthi nalo
afakele inhliziyo eyiwashi. Nalaba futhi othola ukuthi ufakelwe inhliziyo i-transplant. Oh, mina ngase ngithi Dkt mhlambe nje niyenibonda hayi ngoba sibanibani sizoma inhliziyo venifaka iwashi ngokusheshsha. Ngangithi nje into ekanjalo. Ayikho into enjalo. Hayi akanjalo. Kunemigodi yakhona. Kahle kuba leli washi liyakwazi ukuqhumeka. Cha ngizwa kahle mfowethu ngoba impela baningi abaye besibuze ngakho. Bese kuba khona ke nakho uthi lo osebenzisa inhliziyo yewashi kunezindlela ezithile okumele ayiphathe ngazo okungamele azenze. Niyenithini kubona mase nibagqugquzela ke? Ukuthi ngaso sonke isikhathi kumele ahleze enakekele. If kukhona angakuzwa kahle kuyushintsho njengokuthi uyakhathala uvaleka umoya uzwa kuba buhlungu esifubeni kumele lapho uthi ashesha kusukumele eyothola usizo kodokotela. No, sibonga kakhulu dokotela, siyazi kube kusuku lokubungaza isifo inhliziyo noma nje izifo zonke engathinta inhliziyo izolo. Siyabonga kakhulu ukuthi usithathe usondeze eduze. Yimuphi mhlawumbe umlayezo ogcinayo ngawukhipha sesishintsha nje isikhathi esingasekho ngakuthina? Okay. Ukuthi labo basuke sebetsheliwe ukuthi banesifo soshukela, iBP, bane amafutha amaningi emzimbeni ukuthi bayithathe i-treatment ngendlela basuke bayalelwe yona. Akusho ukuthi ngoba nakho sekucontrol sekumele ukuthi ukuyekele. Ukuthatha ngendlela osuke utshenwe ngayo ukuthi uzoyithatha kanjani. And then okunye okubalekile kakhulu indlela esiphila ngayo kumele ukuthi sizame ukuyishintsha lifestyle. Yeah, absolutely. Kuba mnandi ngalesi sikhathi usabhiyoza but emveni kwesikhathi ilawo kuba khona nenkinga. Sisagcobhoza kusawudi lapha. Kodwa futhi nani nisweni balele izinto ezimnandi kube izona ezilimazayo. Ayi kodwa siyobona ngale ke. Sibonge kakhulu dokotela ngesikhathi sakho. Hayi sabo. Namhlanje ke izolo futhi bekusuku olukhulu ke nalapho besikade sisebenza kakhulu indaba yelentuzana ye-World Contraceptive Family Planning and Immunization Ngqongqoshe. So ingakho ke sino matron la okuyena ezosondezela namhlanje ukuthi ke isho ukuthini lento yo family planning. Ngiyazi uhlala uyikhuluma njalo Ngqongqoshe mawunikwe ithuba uthi kubalekile ukuthi ke siqonde. Ngiyazi futhi ukuthi nawo nabo abantwana bamantombazane uhlala usho ukuthi nanabo indaba ohlala uyixoxa leyo. Into leyo ukuthi abazali bekwazi ukuxoxa nezingane zabo ngempela into esingayithini esigabeni samanje. Because ibaluleke kakhulu indaba yokuthi abazali bakwazi ukuxoxa nezingane zabo ngoba i-information noma ulwazi umzali alidlulisayo alidlulisele enganeni yakhe kusuke kuulwazi okulona lona. Uma ngabe thina njengabazali singayidlulisi information singadlulisi ulwazi einganeni zethu izingane zethu zizothola ulwazi emgwaqweni and usually ulwazi olusuke lusemgwaqweni lusuke lungenayo information lingenalo iqiniso kakhulukazi. Uyabona nje isibonelo ingane zethu uma ngabe decide ukuthi ziyocansini seyincane kuyenzeka kwesinye isikhathi zibe ziyocansini nomuntu omdala ingane yentombazane ebesethi lo muntu omdala uma ngabe igebenga ingane athi hayi awukhulelwa uma ngabe ulale nomuntu wesilisa kanye nje kuphela okungelelo iqiniso. So uyabona ke nangabe umzali ukhuluma nezingane zakho uyakwazi ukuthi information uyikhulume ngaso sonke isikhathi iqonde. Into eyinkinga ngiyakwazi futhi ukuthi inkinga akulula ntokozo ukuthi uthi unezingane zamantombazane nezabafana umzali ubusukhuluma indaba zocansi. Akusinte lula. Ngiyakuvuma lokho ngiyakuaccept. Kodwa njengomzali ngoba phela umsebenzi wethu kuba abazali kufuna uyithola indlela yokukhuluma nezingane. Kufuna siyithola indlela ye-language okuyiyona yona engasho ukuthi njalo khalelana nabafana ngoba ingane la uthi khalelana nomfana umngane uzothi kwenze njalo umfana ngihlala naye nje esikoleni sifunda naye akwenzeki lutho uyabona. So kufuna nathi nasabazali kungelula kunjalo sikwazi ukuthi siyithola indlela yokukhuluma. Uma mina ngingakwazi ukukhuluma nengane mhlambe kukhona udadewabo wengane omdadlana ngimlanda udadewabo wengane ngimtshela ukhulume nengane yakini nakho kufuna ayikhulumisa noma nginodadewethu omncanyane kunami ngibona ukuthi uyena ongakwazi ukukhuluma nayo more than mina angikhulumise
kodwa kubalekile njengabazali information yasekhaya ibaleke kakhulu ngoba ziningi izinto ezikhulunywayo nezingelona iqiniso. Task 6 ngejubane selapha ya eDandi esibhedlela ke namhlanje sixoxe no matron. Yabona ke mawulande umatron usulanda umuntu isikhokho umuntu ogcina ngci umuntu owaqala ngiyathemba ukuthi uba umatron futhi usugogodile kungekho ongakwenzile. Maqhamuka umatron nje wodini uyabona ukuthi kuyacaca gijinywe. Awusibingelele umatron sithi awusiphe nje igama lakho nokuthi ubani wenzani lapha eminyangweni. uMatron June Mkhize obhekelele abesifazane ematernity nezingane zabo nezingane eseyikhulile ngeinyanga nabesifazane nje ngempilo yabo emayelana nokuhlela nanezinye izinto eziphathelene nomuntu wesifazane nje. Uthola isikhathi esiningi abantu mabethi bazama ukusondelela kubahlengikazi bezothi cha ngiyafisa ukuhlela ngiyafisa ukwenza ukuthi beyithole ngazi ukuthi banento yokusaba ukuthi hey ngiya lapha umama lo akamakhelwane ngiyamazi mhlawumbe umama uJune nje ngiyamazi la endaweni manje mase ngiyakuye ngiyomtshethe ngicabanga ukuhlela nginamahloni yipi indlela eniyenzayo ezibhedlela kube lula kunanoma ubani afika kwazi ukukhuluma ngokuthi ngifuna ukuzohlela la esibhedlela. Ukuthi sibamukele kahle bonke abantu abesifazane abafuna ukuzohlela ikakhulukazi ngoba singabesifazane nathi sibalalele basondele kithi singakhulumi nabo esidlangalaleni angakwazi nokusho ukuthi ubeze ngani nokuthi ke ikakhulukazi kulabo abaseyintsha kubalekile ukuthi singathathi ngathi ba wrong ngokucabanga kanjalo ukuthi abeze esibhedlela ngoba kukhombisa ukuhleleka kwengqondo yabo ukuthi bakhulile ngokomqondo bayabona bacabangela nanekusasa labo ukuthi angiye esibhedlela thina singamike endleleni yabo ngokuthi sibabuze ukuthi uzeleni ngoba usekucabangile futhi thina simele ukuthi silokhu sibahlulela ukuthi umncane kangaka yini indaba indaba ucabange lokho ngoba nje bese kucabangile kufanele asizwe kuloko. Nokuthi ke okunye singahle sikwenze ukuthi ke esikwenzayo ukuthi sibeke lamanesi athe kuba mancane ngokweminyaka ababonayo ukuthi bacishe balingane nawe khona bezokhuleka bakhulume konke abafuna ukukhuluma babuze yonke imibuzo abafuna ukuyibuza. uNgqongqoshe ukwathinta lapho ukuthi ke abantu abadala isikakhulukazi bayisebenzisa lento yokubadala akhohlisa ingane igcina ingane siyakhulelwa ke ingaqondile kodwa nina ngokubheka kwenu uma nibuka yini eyenza abantu bakhulele bengaqondile nakuba indlela zokugwema lokhu ziyiningi esenibekile. Abanye abantu ikakhulukazi laba abancanyana ke bakhohliswa yibo opartner babo athi ke mhlawumbe uthola ukuthi imdadlana kunaye amtshela ukuthi hayi ngeke ukhulelwe masilale kanye ngeke nje akwenzeki kanjalo ukuthi ukhulele umuntu ulale naye kanye. Uthola ukuthi naye ke njengoba emdala lona kunaye owesifazane amtshela ukuthi mina nje ngifuna umuntu oyintombi yami noma opartner wami ahlele ngoba leyo nto nje angiyifuni nje ayingisebenzeli mina bese ke lona ngoba manje uyamesaba bese evuma kanti sekuzokonakala ke agcine esekhulelwe. Nokuthi ke lapha ekuthandaneni kwabo abalingani nje abahlaleli bakukhuluma ukuthi njengoba sesithandana nje uthi ucabangani wena ngokuthola izingane vele kuqhutshekwe nje kungaqalwa kanti ngathi amagama okuqala la ufanele siwakhulume ngoba masahlangana ucansi vele kuzovela ingane fanele siwakhulume lamagama ukuthi ngokwakho ukucabanga ububona ukuthi ingane uyayithanda noma uyithanda bese ke athi mhlawumbe umunye athi hayi bengakayithandi bese singena kuleyo nkulumo uma ungayithandi ke ake sibone ukuthi uhlelo ngasiza kanjani futhi kusekhona lapho kungabe ukuthi owesifazana utshela owesilisa ukuthi hamba ohlela nowesilisa naye akakucabange ngakwelakhe side ngoba kukhona ukuhlela kwabesilisa kukhona ukuhlela kwabesifazana kukhona ngempela yebo kukhona awusokusizwe namhlanje awusitsheleke ngeindlela zokuhlela lezi uqale ngezaba besifazane besuza nengazabesilisa nami ngifuna ukuyihlela lento hayi kwezokuhlela kwabesifazane zikhona inhlobo ziningi kodwa kamuva nje bese siyiqhuquzela kakhulu ilezi ezithatha isikhathi ehlala kuwe isikhathi khona ungezuloku uvakashela emtholampilo uvakashela emtholampilo mhlawumbe noma ungasenaso isikhathi kulezi ezithatha isikhathi ke sinalezi kufakwa lapha engalweni uhlaleke engalweni iminyaka emihlanu ungayanga esibhedlela ulokuphindela futhi ngendlela okuphephe ngayo
uma ukunakekele kahle nje uma ubona ukuthi khona kuyinkinga uye esibhedlela usho ukuthi khona kuyinkinga hayi ukuthi uthi sengizokukhipha cha ungaqala ukukhipha uchaza ukuthi yini exakile ngakho silalele sikusize kulokho ukuthi ubona ngathi kuxakile ngoba size sikufaka nje ngoba siyazi ukuthi kuusizo kumuntu wesifazane kumenza akathi ukuphumula nje angayi lokho njalo elokho ephindelele emtholampilo kube khona okunye kuthiwa ke iluphu okufakwayo ngaphansi esithweni somuntu wesifazane sangasese okuhlalayo nasesikhathi okumenza nako nje angaloku ehlupheke ehla enyuka kube khona namakhondomu yebo absolutely kube khona amakhondomu nawo awusizo olukhulu wona ke futhi anosizo lokuthi akuvikela nasezifeni zocansi lapha besilisa ke awuze ngiyayiqala leya besilisa nabenga mhlambe yiwa amakhondomu kwabesilisa ke yiwa amakhondomu kodwa kukhona okunye okwenziwayo kwabesilisa futhi kakhulukazi ke abesilisa sebekuthathe kakhulu laba bezinye izizwe thina abantu abamnyama asikakuthandi abesilisa bethu abakakuqali kahle ukuthi kuvalwe ukuthi ube nenzalo yebo ukuvala kwenzalo ke kuba isikhashanyana nje ungenile kuDokotela akuchazela ukuthi uzokwenza njani abambe lapha yana angazi ngizokubeka ngithini ke ngesizulu lapha esithweni sakho sangasense hayi lapha kumuntu wesilisa lapha emazambaneni enze kumsebenzi wakhe ozothi ukuvala ukuthi kungahambi imbewu iye kowesifazane kulokho kuvalwa lokho akuthathi ngisho isikhathi eside wenziwa namhlanje uhambe namhlanje senqamukile but ke makunqamuka into enqamuka ngithi ke inyanga ezithile noma sekuwu for life kunqamuka for life yiko fanele ukwenze ngokuthi ke uthatha isinqumo usuwazi kahle impela ukuthi empilweni yakho awusayidingi ingane kodwa ke futhi ngithanda ukugcizelela kusikukho lokho ukuthi akuphazamisa umuzi womuntu wesilisa akukuthi ngoba usukwenzile ubusuthi wena ke hayi manje impahla yami ayisasebenzi ngoba zange siyithinte sithinte lapha yana wena isawenza konke le msebenzi cha inhlinta idinga ukoniwa ebese ke kuzoba nalabo ke abathi ke singabantwana ngithola sengikhulelwe but ngiyasaba ke clinic ngoba ngiyafisa ukuyihoshula ingane noma ngiyafisa ukuyikhipha ingane nina newezeMpilo into enimi kuphi ngayo leyo umntwana niyamvimba nimxoshe noma umukelekile umntwana mawukuthi uyafisa ukuthi ke sengelenzekile ke iphutha makube iphutha ngiyafisa kodwa ukusikhipha isiso uye yakwazi intheze kunina nimsize na yebo usizo sinalo lolo ibhedlela eziningi nje lapha kwaZulu-Natal olusebenzayo futhi ngoba udaba lalo wesifazane osenaleyo nkinga silithatha njengemfihlo engangokuthi noma efikile la kubhaliswa khona akabanjezelwa ahlale lapha eduze kwabanye mhlawumbe baze bambuze ukuthi uze ngani uyabhalisa aqonde kulelo office lelo aze kulo afika atholane nonesi ozomsiza abazokhuluma naye bobabili abeseqala ngokumeluleka kuqala amluleke atholisise ukuthi isinqumo sakhe usithathe ngoba enolwazi oluphelele yini bese mayigcine ekhetha kanjalo basizane bobabili nonesi iphelele phakathi kwabo bobabili lendaba nonesi noDokotela kube kuphela kodwa bese phinde emyalisisa ukuthi ke ukuzohushola kusiyona indlela yokuhlela akusiyona indlela yokuqala ofanele uyicabanga indlela yokuthi fanele uhlele kuqala ngezinto lezi engeke ngayibala ngaphambilini uma futhi kwenzekile kwaba nephutha wakhumbula usubuya khona nephilisi elitholwayo ngakusasa nje uqeda ukulala singakapheli isikhathi eside uhambe ke uyothatha lelo philisi khona ungeze ukukhulela ungakafiki lapha ekhushuleni ziningi idebhisi ofanele izinhlelo ongadlula kuzo ungakafiki lapha banembhekelela umntwana engakafiki aze kube uyafika emhlabeni kunendlela futhi akumele lo sekhulelwe ayiphathe ngayo ikuphe negqugquzele siyakugxeka kakhulu ukuphuza kwabantu besifazane abakhulelwe ikakhulukazi abakhulelwe ngoba manje uma ukhulelwe phela usuphethe impilo embili ukuphuza kwakho kudlulela enganeni njoba sekudlulela enganeni nje ingane izophuma isixakekile uthola ukuthi isithintekile engqondweni nasebusweni lapho uma uyibuka uyabona ayi kwasabuswana bokuphuza kotshwala lokho ibona amehlwana khona ubone nekhadlana lakho
khona ukuthi hayi khona into engahambi kahle kule ngane ubone ukuthi hayi umusu ulandisisa indaba uza ukuthi hayi umama akakuvezanga ukuthi uyaphuza ngoba siyababuza phela mama besazoqala iclinic ukuthi iziphi ezinye izinto zenzayo uyaphuza yini aphike kodwa uyabona ngengane yiko ke sibayala ngokuqhubeka beqala nje sibatshela ukuthi kuba ukuphuza utshwala kuyayihlukumeza ingane kuba ukubhema kuyayihlukumeza ingane uma ngithi ukubhema ngisho konke ukubhema kwezinto ezibhenywayo ingabe ugwayi ingabe insangu ingabe yini konke nje okubhenywayo akuyilungele ingane uyayithandiswa insangu hayi lutho cha awungigoqele ngejubane inkosami isikhatha sisekho ngakumina ukubaleka ukuthi ingane inceliswe ubele leli ubisi lwebele nanakho ukugoma kweingane ngiyacela nje ungithintele nokuhlanganisa isikhatha sisekho ngakuthini kubaluleke kakhulu ukunceliswa kwengane ngoba ingane ubisi lwebele nje lune izakhamzimba nomsoco olungele ingane ikakhulukazi mingakayiqedi inyanga ezisithupha kodwa kungasho khona ukuthi ayimeke mayisine inyanga ezisithupha ingabisaqhubeka ayiqhubeke incele ingane ngisho isine inyanga ezisithupha kodwa nje kulapha inyanga enzokuqala ayingaxutshaniswa nalutho kungafakwa amanzi kungafakwa lutho ngoba iyenela ngalo lolubisi lokuqala nje futhi noma yomiwe lusebenza kahle kabi qeda ukoma liyasuthisa leyayikhulisa ibukeka iyinhle nje ipholishekile ingenamyucu bese kuba ukuthi ke ngokomgomo imigomo fanele uyilandelwe ngesikhathi sayo kuqala kokuqala nje lona uthole esibhedlela ephuma alandelise ngamaviki ayisithupha aphinde alandelise emavikini ayishumi ayishumi nane inyanga ezisithupha ezishagalolunye ezishumi neshagalolunye manje lento umgomo lento umgomo yayivela ikhona ngoba sekungathi ifika no covid nje ayivela ikhona mina ngithuka manje lento lena ngithi awu kodwa ngiyakhumbula kudala kwakufika ikona isigqivizo lapho shawa isigqivizo sasiba sehlombe lapho bese yosinwaya ke yonke kunyaka lokwinwaya cha ngqongqoshe isikhathi asisekho ngakuthina ngizocela ukuthi usigoqele uhlelo ngqongqoshe asibonge kakhulu sibonga ithuba sibonga noDokotela noMatron la kuba yabo bahle kanjani manje igqoke information asivumelekile ntina ngqongqoshe ukuthi nathi sigqoke nje hayi abantu abakhethekile okay siyabonga kakhulu ngicabanga ukuthi information uMatron kakhulukazi kade sinikeza yona ibalekile into yokuthi sifuna sihlale sikhuluma nabantu besifazane abancane on issues zokuhlela ngoba ukuhlela iyona into ekusizayo ukuthi ukwazi ukuthi ifuture yakho ibe njani siqala kodwa njengomnyango wezeMpilo ekutheni ungayi emshikashikeni wokucathi usemncane umungakahle ungakabe ready don't go that's why sino ABC usekhona ABC ngeke kuthiwa sawukhulumi ngoba usekho cha usekhona sithi abstain be faithful and condomize but siqala ngo abstain ungangene emshikashikeni wokucansi usemncane ungangene emshikashikeni wokucansi ungakabi ready so that uma usungena kuona usuyihlelile nawe ekhanda ukuthi yini ofuna ukuyenza futhi ufuna ukwenzani so kubalekile ke ukuthi sixoxe le ndaba ngaso sonke isikhathi sihlale sikhumbuzana ukuthi iziphi izinto ezikhona zokuhlela siyayisithi abantu besifazane abayivikele sithi banga depend emntwini wesilisa ukuthi yena uzomsiza ukuthi ahlele ngoba uma ngabe sithi ikhona lento esinayo yokuhlela iavailable iaccessible senzela ukuthi phela nawe umuntu wesifazane hamba uye eMnyangweni wezeMpilo hamba uye emtholampilo ufike uthole ongakuthola uyasho uMatron ukhabazela la ukuthi abanye noma benge bancane kodwa uthi umebona izimo zasekhaya yabona ukuthi hey akufanele ngabe siyayithola enye ingane kodwa babe besethi hey akho umuntu owahlela la ekhaya uma ngabe uhlela kusho ukuthi wena uyazi ukuthi uyaganga noma uma ngabe uhlela wena kusho ukuthi ikupho okwenzayo ngaphandle xoxisana nobaba uma ngabe engafuni eqhubeke njalo angithi phela sihlela nawe wedwa usuke engekho yena woze eMnyangweni wezeMpilo ngeke sihambe simemezela yonke indawo hawu nimbona ke umakoti wakamkhizi usebuya la eclinic cha woza thina sizokwenza nje njengoba besho ukhabazela so kubalekile ukuthi sizenze lezo zinto njengabantu besifazane sithatha impilo yethu sibeke ezandleni zethu uhulumeni ukwenzele lokho ukuthi kube khona kube accessible singaloku ngaso sonke isikhathi sikhala ngabantu
besilisa sikhala ngabakhwenyana sikhala ngabantu esithandana nabo ngoba i-access ikhona le yephilisi leli alishoyo ukhabazeli le philisi elibizwa ngokuthi morning after pill hayi kuyenzeka ke asekhona kuhulumeni accessible available futhi uma ngabe ufika uzosho ukuthi cha ngiyalidinga ngibe nenkinga izolo siyakunikeza but asikugqugquzeli ukuthi kusetshenziswe lona njengendlela yokuhlela ngoba kwesinye isikhathi uma usulisebenzise kakhulu nalo affect kuyenzeka ligeje kwesinye isikhathi lenzeke futhi lik-affect nawe ngaphakathi emzimbeni so asisebenzise lezo zinto okuyizona zona ngqo okufuna sihlele ngazo le ebizwa ngokuthi emergency ngoba phela i-morning after pill is an emergency intervention asisebenzise ngalesikhathi sekubonakala ukuthi hayi ngempela ke sekonakele angizange sakwazi ukwenza okunye bese siyakwazi ukuthi siyithole Ungqongqoshe kuhlala kuyintokozo ngempela uhlelo lwakho luhle kakhulu siyabonga sithembe sokubona ngeviki elizayo ngasho isikhathi esifanayo kulolu hlelo sivalile sithi kolungele ke bye